Sanibona bafethu, okay. Sembani right. Ngizofonela laba abamagaraji futhi laba abayizikeme. Awuthi sifone. Sibeze ukuthi batholakala yini. Hayi. Ngeke. Siphinde futhi. Awu. Enza njani kanti? Ayo. Hello. Yebo bhuti kunjani? Yebo ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila, yazi bafana. Khona lena kuzane wena bengikade ngiyibona lapha lapha ku-Facebook ipage leni la nakhuza khona iy'moto. Manje ngaba interested kuleyapho le uba u-2020 noma u-2022 ya? Enjani mfana? Le silver. Niya u-2022. Uba u-34,000. 24,000 i-buy now price before ingena ku-auction. Oh, Ingena ku-auction ama-prices ayenyuka. Oh yeah. Manje angila eThekwini mina. Ngoba thina singase-Inoni baba. Kodwa niyakwazi ukudeliver noma niye nenze kanjani? Awungibrief nje baba. Siyawenza ama-deliveries futhi. Oh, Inkinga lezi ngezama-auctions. Manje ingena ku-auction ama-prices ayenyuka. oh. Maybe if ungakwazi ukuthi ngithumele i-company website link on our website there is an office line sakwazi ukuthumela ama-bank details then ikhokhele i-deposit 50% then sizokwazi ukwenza i-delivery. Ufuna uqale ukhokhe i-deposit. Ukhokhe i-deposit yamalini? I-deposit u-50% i-half down noma kungaba u-15,000 rand kala kulungile then siyayi-deliver makuthi awufika lapho uyayi-test-server if uyayithanda then ukhokhe i-balance. If awuyithandi leyo deposit yakho is-fully refunded. Fanele uqala ukhokhe inakhuzana i-deposit and then bese niyangilethela imoto ngifike ngiyibone. Wonke amaphepha if uyayithanda uyabuya nge-balance if awuyithandi i-deposit yakho siyakufunda immediately. Manje-ke kwenziwa kanjani? Ngoba phela mina ngijwayele angazi ukuthi niyenza kanjani. Umuntu uphuma efuna ukudeposit uyenze kanjani? Ngiyakuthumela ama-bank details khona ku-WhatsApp then wenze i-transfer. Thumele proof then sizokwazi ukuyibeka kwi-contract leyo i-delivery. Thumela i-company website uwazi ngaliphi igaraji kunye ne-ID card yami. Ne-ID card yakho? Yebo baba. Khona uzokwazi ukuthi nobani. Okay. Mina ngikhuluma noba? Ukhuluma no-Wilfred baba. Ubani? Wilfred. Yebo. Hayi. Angazi-ke awungithumelele-ke lezi zinto noma i-deposit noma ngingayikhokha manje? Kwamele uyenze manje ukuze sivele siyiremove kwi-auction baningi abantu abafolayo. Then sasesendelivery yasuke ngakuwela. Ke ungithumele i-ID card yakho kunye ne-address ngizoyibeka under igama lakho lemoto. Okay. Fanele nje into kufanele ngiyenze manje sokufuna ngiveke ngideposite le mali. Yakho nesizokwazi ukubambela yona. Hayi alright, ngisacela ukubuyela kuwena nje manje bafo nje ungadini. Ngibheke izinto zami. Ngisebenzisa unakhuzana mina uCapitec. Ngithi ngithumele one of our Capitec account. Okay, ngizokufonela nje nami manje ba. Alright, ngithumele i-ID card yakho. Alright. Udakiwe. Uyanya lo. Ngidlulisa isikhathi bese ngiyamfonela futhi sengiyomthatha-ke. Ngiyakujwayela kabi. Ungavele usende u-15,000 njengale kokubona imoto ebasangana lapha. Nizeni menibhayize bazoniheda la bantu lapha. Ngizoyiqhubeza nje manje lena hayi ngicabanga ukuthi ngizoyiqeda khona manje. Ngoba ibambe lapha. Mina ngithi angisenda ama-details ami. Usengisendelile-ke i-bank account. Wangisendela ne-ID. Kodwa le ID I'm sure akuyona yakhe.
number is not available. Hayi ngeke. Kanjani manje? Hawu. Ngaderinga nje. Hello? Yebo. Ngiyabonga baba. Uyayithola? Ngicela ukuthumela i-proof baba. Ngoba nami account yabo. Mana yebo. Uthe ngisende malini? U-15,000. U-15,000. Balance uzoyikhokha mase uyibonile yabo. Ibhalance ngokho 15,000 ngoba imoto ongakayibona ibhalance bese ngikhokha sengiyibonile imoto. Sewucheck-sizile yabo baba. Uthe konje nikuphi? NgasePinona. Mhlambe ngingakwazi ukuza khona noma niyadeliver vele asikho isidingo sokuthi umuntu ezeze. Kulungile ukuthi uze if ufuna i-delivery, siyayenza ne-delivery. Kodwa fanele ngiqale ngikhokhe le deposit. Khona sizokwazi si-remove kwi-auction number. Ake Ngithumele i-company website ukuthi ubone ukuthi i-auction yethu lena. okay. Uma ungangivizitha nje i-website uzobona yonke imininingwane. Manje bo. Usho ukuthi nje mafo sengavele nje ngisende 15,000 imoto ongakayiboni. Angizwa. Manje sengavele ngisende 15,000 nje imoto ongakayiboni. Awona papa wena. Ungazohosha wena ni scam ni. Wena nakho sisebenzisa wena. Nawe nazonya nokhohlisa abangazi. Manje mana boka angikurecord nje siyaxoxa kodwa ke bafa abantu nibaxhophelana. Ngiyazi vele wena uyarekhoda. Hayi kahle angirecord ngiyakubuza abantu mana nje asixoxa abantu nibaxhophelana. Angithi na business yakho le wenza ngamanje. Kodwa nje futhi abantu nibaxhophelana. Ngithi mina. Mana le ID ongisendela yona yakabani? Business yakho angithwe. Hayi mfethu umsana ukuyenza leyo nto. Ngithi mina business yakho wena ngithi. Business yami yiphi? Angithi business yamanje. Angikho kuyibusiness mina. Uyathola imali angithi ingane zakho ziyadla ngithi. Wena fanele ukuze uthole imali fanele kube khona abantu abakhalayo. Bheka ezakhe indaba azoba nenkinga. Hayi msengisabisa na fuck off. Hawu. Alright. Kungisabisa la. Kubeka bafo alright. Kubekani ke nibaskema abantu kodwa one day Ngiyazi phela. uyisihlama wena. Msengisabisa awazi nokuthi ngihlala phi. Ngisho ngathi uyazi woza. Number 1. Hayi msengisabisa uyisihlama wena yazi.